Makhelwane. Makhelwane. Ninjani kodwa MaSbisi ntombazana? Siyaphila ntombi, ninjani? Siyaphila nathi. Hayi ave siphila ngane yakwethu siphila kakhulu. Uyazi ukuthi ungena nje. Ngithi ngifuna uthuma abantwana ngalezi nsiko uyongibizela wena. Ngifuna senze umkhuleko ntombi. Umkhuleko wani manje? Uyazi ukuthi mina into ehlanganisa mina nawe umkhuleko. Asinazo nje izindaba eziningi siyakhuleka. Ngifuna sizokwenza umkhuleko ntombi, umkhuleko wokubonga. Kubongwani njalo makhelwane? Oyibona ngani into la eminyango? Usho imoto lengidlula. Imoto. Oh, ekabani imoto? Sekanomusa. Awu, imoto endoda yakho le. Ngiyakutshela ntombi, ufike nayo ebusuku. Angijabule makhelwane. Ngijabule ngaphakathi njengengane encane. Kodwa makhelwane ungamusa ukujabula kakhulu phela. Ikwidi nje leli ngekwidi nje. Cha phela futhi kuyacaca ukuthi indoda yakho akasebenzi Mthethweni iyaphanta nje ngendlela ephanta ngayo. Phela ikwidi leli imoto zeingane lezi amakwidi. Imoto nje idriver abafana lezi kangangoba ngisho ikwidi lishaya isuphe ushephisi. Malike la nyathela ushephisi nje kuthiwa lize lidinga abantu abazozoliphusha ngelinye. Sokuqalile njalo wena. Uyabona lelo kwidi okhuluma ngalo ekuthwala axoba ushephisi lazi la dudula. Lali second hand. Uyangizwana? Futhi lali grey umbala leli limhlophe qwa ilanda. Ngeke nje lize libe nenkinga yokududula ngoba lishasha alilona ngisho second hand. Futhi ke ngiyathanda ke wemakhelwane ukuthi ke masikhuluma ikwedi siziqaphela izinto esizikhulumayo ngoba akufanele ukuthi sowomakhelwane sethi masikhuluma sikhulume inkulumo engathi iyahlaba komunye. Ngoba bengisho nje ukuthi ngokujwayelekile. Ewe sengiyasho nje namakhelwane ukuthi engathi kungangcono mina nawe sigxilela emkhulekweni ngoba sibona abantu bezindaba belu. Sabantu bomkhuleko izindaba zinabanikazi bazo ngoba masingakhuluma ngendaba yekhwidi kuthiwa singazijabeli ngoba iyikhwidi ikhwidi lingcono kabi njalo ngoba masingathiwa siqhathanise indoda yekhwidi nendoda kaBhushu eyehla yenyuka nje makhelwane noBhushu namadahla amabhuzu lawa anukayo ngeke kuze kuhlale kahle so kungcono ke makhelwane wami sivele sigcile emkhulekweni sikhohlwe indoda yekhwidi nendoda kaBhushu. Kodwa wazowabeka kabi nawe makhelwane uswazi ukuthi indoda yami indoda kaBhushu pho. Ingakho makhelwane ngithe akufuneki isikhuluma izindaba ngoba zigcine sesigcina sesikhuluma into ezibonelo ukuthi ngiyithengwa izingane. Hayi ke namadoda ayalithenga. Ngithi uyabona ukuthi ulithengele isanomusa. Kusho ukuthi namadoda ayalithenga kumaye nemali. Asikhuleke makhelwane. Hayi asikhuleke impela. Baba Nkosi size kuwe. Silethe izibongo zethu. Nkosi sizobonga. Nkosi inhliziyo yami igcwele injabulo, ichichima intokozo ngezinto ngenzela zona kuleli ekhaya lami. Ngiyabonga Nkosi ngendoda yami wangipha yona. uNkulunkulu wami ifike nemoto. Ifike nemoto Nkosi. Izinto ngenzela zona Nkosi. Ngiyabonga ukungiphakamisa kangaka endaweni. Wangiphakamisa wangenza umuntu. Kusho ukuthi Nkosi kuliqiniso ukuthi wena uyayithatha into engelutho uyiphakamise lephezulu uyenze ihlale namakhosi ngizoke ngihlale ngisika iphiko phambili nami ngibona abanye abafazi ukuthi inkosi ingiphakamisile. Nkosi ngiyabonga. Nkosi umkhuleko kwami awupheleli lapho ngiuqhubezela ngisho komakhelwane bami. Ngikhulekela kakhulukazi UMakaThangithini. Nkosi wazwahlupheka umfazi. Nkosi ngenelele esimene sakulela khaya labo kaThangithini. Ngenelela Nkosi yami. Waze wahlupheka umfazi endaweni useyingca yokuphemba. Kukhulunywa ngaye nje Nkosi nalokudla imbuya kwakhe ngothi kukhulunywa ngaye abantu abanyuka abakhuluma ngaye behlikayo bakhuluma ngalo MakaThangithini. Nkosi ngithi ngenelele esimweni sakhe. Leya ndoda ahlala nayo Nkosi iphuma iyofuna amatoko njenga wonke amadoda njengawethu nje asebenza komagoli. Noma ke Nkosi ngaba akasafika ngegoli noma usengaphelela khona la koMontrose acoshe noma amaphepha noma asula izimoto. Kube khona isento elingenayo aye kwehlenyuka noBhushu namabhuzu Nkosi engakwazi ukuthi asenukani. Unalama overall abagqoka yase umbala kodwa sesaba nembobo. Ngenelela Nkosi sokuyisikhathi sokuthi ungenelele manje emzini kaMakaThangithini ke likhanya ilambu nakhona. Nkosi ngiyabonga usazokwenza. Amen. Kancane nje makhelwane ungakavala ungakathi amen. Amen makhelwane. Ngifisa nami ukuthi ke ngijobele lo munye umkhuleko vala amehlo msabusangibuka MaSbisi musuku ngibuka sikhuleke. Amen. Nkosi ngiyabonga ukuthi noma ngihlezi nendoda ewuhembe linye ihluphekela ingasebenzi kodwa Nkosi ngiyazi ukuthi leyo ndoda ibheke mina. Ngoba abanye abafazi uthola behambe bekhuluma nje la beqhosha ukuthi banamadoda asebenza emagoli.
Kodwa Nkosi siyazi ukuthi lawo madoda lawo ababhangqile akhipitile lapha eMagoli namantombazane. Kwayimoto lezo Nkosi esiqoshela ngazo zamadoda vele kushintshana amantombazane nje. Kushintshana amantombazane nje indoda ihamba ibhabhabala nje ibhabhabala namantombazane kuyona le moto. Okunye ngicine sengikubona Nkosi eyimone kanjalo ukuthi umfazi lo ugcine senane izifo ngoba phela indoda le ihamba ibhabhabala laphana ibuya nezifo mayisize ekhaya bunyalala izifo emfazini umfazi kuyabe siyambona usehambe sekhohlela usehambe khohlela Nkosi size sigcine simbone sihambe eclinic kuthiwa uyolanda amaphilisi gout kanti thina esikhulumayo indaba siyazi ukuthi sekuyikhona ukufa lokho kusekusiyona igout. Ngiyabonga Nkosi angifuni ukuthi ngize ngikhulume okuningi la emkhulekweni yami ngizobonga lokho nje ukuthi uhembelenye wami loyo ubheke mina futhi angiyothola zifo egcineni. Ngiyabonga amen. Asiqhubeke emakhelwane ngoba sawavula amehlo vala amehlo qhubeka baba kuseyimi futhi lo Nkosi ngisaqhubeka nokubonga Nkosi ukubonga kwami Nkosi akazophela. Ngibonga Nkosi ukuthi wangipha indoda noma abanye abafazi bekhuluma ngayo abathanda izindaba zemizi yabantu bekhuluma ngayo Nkosi bebona ungathembeki mina konke lokho angikuboni. Mina Nkosi ngibonga indoda wangipha yona eyaphuma kuleli khaya yayofuna umsebenzi yasebenza yazi ukuthi ishile umfazi nabantwana ekhaya ishile umndeni. Nkosi yazi ukuthi thina sidli ubheka mina ngedwa futhi asidli uthando sidla ukudla okuthengwa ngemali. Iyasebenza Nkosi ngiphi imali ngikwazi ukuthenga izinto ezinhle sesiphila iforce life la ekhaya ifridge ligcwele siqoka kahle nayi nemali imile nayi nemoto imile eminyango nemali igcwele amaphakethe ke manje Nkosi siphila iforce life Nkosi siyabonga. Asikwazi ungazibonga zonke lezi ezinye izinto noma bangakhuluma bathini kodwa wena Nkosi liyasho neculo lithi wena Nkosi uyazi sithembe wena wedwa Nkosi siyabonga amen. Kancane nje ke makhelwane ungakavali lapho ngicela ukuthi ngiphinde ngijobelele vala amehlo MaSbisi msabusangibuka. Nkosi kusayimina futhi ngisazobonga njalo belu. Nkosi ngibonga ukuthi noma ngihlupheka nginje kodwa anginayo imoto ezofika nendoda okuzolokuthiwa imoto yendoda. Kanti njalo amadoda amayisuke esebenza eMagoli kuyenzeka ibonakala sibuye nemoto Nkosi kuthiwa imoto yayo indoda leyo kanti iqiniso mangase livezwe kahle kusuke kuyimoto yomfazi. Ziyenzeka lezo zinto. Uthothi indoda ibuya nemoto emakhaya ithi nemoto kanti imoto yomfazi ethengwe umfazi ekipite naye le eGoli. Futhi Nkosi ngiyabonga nje ukuthi mina ungiphi indoda engaziyo ukuthi ayinalutho angilokhu ngijabulela into zendoda ngilo ngithi indoda yami inezinto ezithile okuyodingela inye ilanga lendoda mayisihambe emhlabeni sithi lwasha isishona ngoba phela namadoda abuya sishiya ahamba emhlabeni mayisishonile indoda leyo akuyothi kuvele kuqhamuke umfazi lo kade ikipite naye eGoli. Aqhamuka umfazi aqhamuke nezingane zakhe ezindala bafike ngoba phela abahlakaniphile abakoMagoli bawo baqwe bafike babuthe zonke izinto egcekeni umfazi asale encela isithupha bathathe konke ngoba yena umfazi vele ubevele ngenalutho ewukhamisa ngithele abheke kwendoda. Nkosi ngiyabonga ukuthi noma UMakaThangithini enocelemba nama overall anembobo namaguza akhanukayo kodwa ngiyazi ukuthi umehamba emhlabeni konke lokho kwami akho mfazi engimlindele ukuthi angase qhamuke ezokuthatha. Ngiyabonga Nkosi amen. Amen. Makhelwane uyabona lo Mkhuleko oqeda ukwenza manje uthandazo kwangihlaba ngaphakathi makhelwane. Awu Makhelwane ubathandaza umthandazo othi uyisiphuputheki ukhona nento oyaziyo makhelwane engayazi kwahleke kanjani manje makhelwane ngeke awukwazi ukuthandaza umthandazo okhulumayo kangaka bese kuba ukuthi awazi ukuthi ikhona into oyaziyo engingayazi mina oyaziyo wena ngekhaya lami noma ngoyise wabantu abami ikhona into oyaziyo. Hayi MaSbisi uyabona ke manje usungena enyameni. MakaThangithini Mina mase ngisemoyeni ezinye izinto angibe ngisayinaka ngibe ngisazwana nokuthi ngithini. Kahle wena lo Mkhuleko oqeda ukwenza manje kwakusazi ukuthi kade uthini. Kahle ke MaSbisi ngizocela ukuhamba nje ke manje ngoba ngathi ususenyameni wena awusekho kwezikamoya. MakaThangithini negede ngishinga umakhelwane wami awukwazi ukuthi ukhuluma indaba enkulu kangoba lento ikhombisa ukuthi ikhona into oyaziyo. Ngitshele mntaka baba makono kwazi. Cha ngicela ukuhamba negede ngishinga ngalivalela phana kuzongena inkomo. Uyazazi inkomo zakamhlongo ukuthi ayigadwa. Imina lo mntakwethu awusangibonini. Awu. Wey. Hawu. Ngile nendoda wenkosi yami.